unengozi lapha ekhanda eSimongo yini kwenzakala? Ngisaphinda futhi ke ngisabengelela mfowethu. Igama mina nguThabani Zimande wasemzimkhulu. Ngegama nje lokuthi ke mfethu khona ngizalelwe emzimkhulu, ngizalelwa eMolweni ngenxa yokuthi utatami mfethu besebenza la Springfield manager yakhona mfethu. Now ke from there wangithola mina ngaphandle kumama ngaphandle, wangithatha kusemncane wangisa kwi-step mother ngale. Okay, ngakhula ke ngamazi umama nabafowethu lababanye. Right. Ngibele ngifunda ke esikoleni, ngithola ukuthi ngengqabana esikoleni. Ake uthe 1997 mfethu. Ngajomba ngayizela la eThekwini. Right. Mangifika la eThekwini ke ngahlala ngale emtateni ngenza yonke le nto. Ngabuyela futhi ekhaya. Kwacathi ngiyaboshwa ke manje ngiboshelwane ukuthi ngibulale eRussia la ngasemtateni. Sengikupheke mase ngisejele. Mangisejele shothi ke walehle utata washona ngisejele nomama nje bonke bashona ngisejele. Okay ngaphuma. Mangiphuma ke sengifika abafowethu. Okay. Utata wasishiyela imali, ukuthi akasishiyelanga. Shothi ke yadleka ngalodle. Kodwa ke njengaphumela kamasha khona izinto engazenza la kasi 1432 Ingoma Road. Osisibami lapha ngalaphuzane. Okay mfethu. Wokubuyela umuntu sengengqabana ke manje emakhaya mfethu. Osisibami mangithi ngiyadla akusafuna kani kanti ngiyaphuza futhi egcileni. Uthe ngwasi uyasihlangana sabafana sile ngaselethuze ngasepolice station lapha ngasemzimkhulu. Mfethu kwaba khona nje into ethini mfethu ethi angithatha amatshe yazo mfethu. Ngashaya amawindi izinto zabantu ngale mthakeni. Ngempela mfethu ngenze njani? Ngabuya ngawulala ekhaya mfethu. Yazi lona. Ngithe mangithi ngiyaphaphama. Nayi le ndoda uDumisani kwethu wasekhaya lo oqala ekhaya. Umi lapha eminyango. Ngithi bese efikile mfethu. Ngishaya imbambo yonke le ndawo. Ngathi ngiyafika yonke le ndawo. Ngishaya. Wathi wabephuma. Uthe mayiphuma ngena umunye wesibili. Wayibeka la yena mfethu. Ngayowa. Yazi mfethu mangiyo abephuma ethi ngifile. Mfethu ngabe ngibuyele embhedeni ngilala mfethu. Yazi lona. Mangivuka ekseni mfethu. Cha, la kamakhelwane bayafika phela lekuseni. Ndothi ubulele amawindi. Ngisaphika mina ngithi angulanga nje ngibona ngishe ngimanqeba nqe ingozi zingaka mfethu. Nabo bangabisayinaka ukuthi ngibula amawindi abo kuthiwa nje ngibizela ambulance ngiye kuphi ngeReflay. Ngempela ngiye khona eReflay emhlangeni ngale ngathi emzimkhulu. Ngempela ngifike ngitreatwe kamnandi ngitreat ngibuyele kuphi ngibuyele ngaphandle kwandaba ilali. Ke ngiyagcina yenze njani egcina ipholile mfethu. Yiloko ke mfethu engozini ezedla ekhanda ukuthi ngashayeka kanjani ngazi okwengozi. Uma ungasixoxela usilandisa ngeRussia kwakwenze njani uzogcina ukubulala? iRussia yini leyo? iRussia inabelungu baphesheya baseRussia. Nje khona into ethiwa iBRICS, iBrazil, iRussia, iIndia, iChina neSouth Africa. Yayibona loo nto. Manje shuthi ngisaganga mfethu nje nalo mfethu womngane wethu uphelelana. Ngale ngasemtateni. Shuthi nabe sibamba umuntu omnyama besingambambi thina umuntu omnyama besibamba thina abelungu laba baphesheya. Besihlala ngale nje ngasemtateni wabehlika lapha emkhumbeni. Bambe inkunzi kale sithola amadola. Yabona tatami. Sithola amadola siwashintshe lapha kusakhona elinye ishaneli. Siwashintshe sithenge idaba sibheme kamnandi. Kwathi ke mfethu 2001 August 5 kuyisonto. Wangihlala eMayville. Ngamtshela mfethu asabe siyophanda bhe waphelana ngeke ngiyasala mina. Ngamshiyala nje kaRogers. Ngabe ngizana. Ngithe mangilanga ehlanjela ngithi khona umlungu wangibona ngisehlala nje ngasogwini. Wabebaleka gaqobhaka ebaleka eshona lezansi. Ngabe ngihlala la. Wangiyabazi bazoqhamuka ngani. Qhamu ngomunye ekhuphukeni. Ngamlandela. Sithe mase silapha ngakule yandlu kagesi station lephana ngala la elayisha zonke. Konke ayithiwa ilayisha zonke. Elapho ngafike ngambamba khona mfethu. Ngamshaya ngokapa la mfethu. Yabona lento le. Ngithe mangimshaya ngithi ngithatha iwallet la ngemuva. Kwaqhamuka igalofeni emhlophe elihamba ngabelungu. Abe ngigaqa ngena eBed Park abe ngihamba ngeMayville rank kwakusakhona umfethu ekuthiwa ngilule kwangubani wasemzimkhulu wandaba ilala. Ngifike ngicela igazi la mfethu. Uyabuza mfethu igazi lingakaphoki indawo. Mina khona mfethu bengisukela ngimtshela iqiniso. Uyazi vele mfethu sibuye siphangithana. Athi kicking mfethu now 10 rand mfethu. Ngibuyele emuva. Ngithe mangila eAlbert Park ngithi ngifuna ukuyobona ukuthi ngabona ama-flying squad emile lapha mfethu. Ngoba ama-flying squad ke manje mfethu. Yazo mfethu nama ambulance. Ngibe ngibuyele emuva. Yabona manje ngibuyele emuva. Ngiyezwa igazi liyangishiya ke manje mfethu. Yazo lona liyangishiya ngempela igazi. Ngibe ngibuyele emuva. Khona isibhamesa sinaso wona lo mfethu uphelelana. Mangifika lapha eMayville mfethu nje sekwenzeka kanje mfethu. Asidayise lesibhamu. Shuthi sidayisa 700. Mangawo nje uyasithatha kunezwe 350 wami uthatha 350 usithathe lesibhamu.
hayi ngempela mfethu wangangihlupha ngavela wavela wangakithi emzimkhulu siwandawonye sesina emevini abathi nawu 300 hamba godu hayi ngagoduka mfethu umsomo kumvulo kumsomlo wayenza umvulo ngobe ngihamba ngahlala umvulo lesibili lesithathu lesine lesihlanu kwafika utatami ngoba wayesakhona Superrose Mpeki wamna awukhethwa phela angithi ngisangaphandle ngisenza icala hayi wafika utatami ngolesihlanu hayi kwabamnandi wabuza ukuthi awubuyeleni eThekwini ngathi naye ayikho inkingi wabuza pho manje mntana mina usweleni phela ngoba ayikho imphethe into enganezelo hayi wathi awuthi hayi ngithi mina tatami hayi ngifuna ukusebenza ngiyamfihlela ukuthi sewenze into kanje hayi ngempela wabethi ake ngesonto siyahamba ke mfethu hayi ngempela kwakumina kwakuthi umsana wayishayela imoto uyitime omimfethu wangubani bese kuba yimina sesihamba ngakhona la time ngowayesebenza hayi sikhudla ke sikhudla yafika lasishiya la emiveli kule garage lena la emiveli yabo lo nto le okay hayi ke ngibe ngihamba mina ngiyakudampa road ngibela kulo mfethu udumsana abeyaleka kuma sicha la eshayela khona amatekisi esashayela amatekisi naye engakabi shona le owner phela ushone seyi-owner lo mfethu yenza lo nto yayelwa sekhaya hayi mfethu hayi lo mfethu angitshele umphelelane mfethu hey laba seshimeli bakufuna mfethu yeza lo nto bakufuna phansi phezulu ngokuba ngempela mfethu mase angale ngasemtateni bakufuna ngempela mfethu ngithi mina hayi mfethu ngizobona ngabo mfethu ngolosihlanje ntambama mfethu sabe sisuka emeveli sehla isikhudla sasehla la ngawo-overport siza la ezansi sibamba wasala hayi ngempela mfethu sabamba la ababili abathathu sabuyela ngale ngasemtateni shuthi khona umfethu wakuthiwa uvusi Rhwanqane wakamashu esasimdayisele icathula iletuzane ifloshela hayi asho lo mfethu simbuza ukuthi ukuphi lo mfethu hayi abasho bathi hawu lapha emanzini yaphampa la emtateni phampa lethi ibait ledayisela amandeni hayi simlinde la masewuthi sinoflow sabhoyona abebuya asitshele mfethu nayi emalini khona ngomnye umfethu angathi okuthiwa uJoe ngathi nje iletuzane angitshele bafethu niyafuna sokubhemphathile ngithi nayi siyafuna ukuthi sokuthola ngale Border Park hayi ngempela mfethu hayi qeda uthatha le mali nalo mfethu siyakhona ngale Border Park mfethu masiqeda nje kuhlala ngase Border Park le renke ngala yase-Eastern Cape sathi sahleli ndoda ithini into wathi hayi manje ngithe ngisahleli nale lentuzana nale computer kwafika labo rankman nabo rank manager ngithatha le computer la kumina manje lapho sethi saxoxa lo nto ngiyababona lo mseshi uqhamuka la yena ngala nomnye uqhamuka ngala abasemedeni ufu vele ngiyabazi akekho umseshi wayengekho umseshi engamazi kanti ngo-2001 izalo tata hayi ngibe ngicross mfethu yabo lo ngibalekela lo ngala mina angiboni yabo lo qhamuka ngala kumina hayi ngibe ngishayi khona ngibe ngishayi robot ngibe ngicrossa ngithi nasi lesikole lesila lesesikhulu mawuni lesingala Manchester ya lesesilapho nje mfethu ngibe ngithi mangithi mfethu khona abantu angibalandela mfethu kanje lona obeqhamuka ngala uyena ungijahayo lona ujaha lo mfethu ethi uphelelana bashiya lona abe dubula mfethu yabo mayidubula ayingibamba ukuthi vele iwoningi mfethu yabo masebewele kanje laba mfethu okwesibili phela uzoyishaya inyamendo mfethu hayi ngibe ngihima ngisarenda efike ngibamba indini ngale ngibamba lebele ngithatha nje weze firearm ngithi mina I could no firearm hayi lebele ngithatha lebele ngifaka emotweni hayi sibe sihamba siya eMedenhof mangifika eMedenhof hayi bafike bangibuza uyazi ukuthi sibopheleni na ngithi mina hayi angazi ngibopheleni bathi wena wabulala iRussia kanje yabona lo nto le futhi ile lamawele yeza lo nto le utata wamawele yeza lo nto le hayi ngithi mina hayi angiyenzanga lo nto ithiwa listen don't talk naye wena you did it hayi ngempela ngiphike nje mfethu ngempela ngiphike uzokutshela legcina lengigwebe kanjani phela hayi ngiphike mfethu hayi bangithatha nginga mfethu awumi laba abanye bayabuza la bathi simthathe somfaka emobeni lo wasenze hayi baphike labo bathi hayi ngeke hayi ngempela ngikhinga bengithathe ngisemof ngikhinga bangithathe bangisela eSanswati ngifike nakhona ngikhinga ngibabe ngilala lapha eseleni ekuseni ngiyavuka siyakuphila lapha enkantolo angisahamba ucocktail ngiqala nje nqa ukuboshwa hayi kwathiwa wena Thabani Zimande ubulala iRussia kanje athi mina angilazi lo nto leyo kwathiwa nje in custody eMidamti yeza lo nto leyo angisana ngangabi nenentshebe mfethu wangisemncane yeza lo nto leyo hayi ngihlala eMidamti bele siye enkantolo ke mfethu bele siye enkantolo ngihamba lecala hayi ngibele ngiphika ngiyancengwa lana abameli bamahana uthi cha vuma icala wena mfethu ukuze hayi mina ngitshe ngithi hayi vele labafu lapha eChile bathi icala livunywe mngana mlungiphiwe hayi nami ngimele ngibambe lo nto hayi
vuma mhlawumbe inkantolo mawulivukile izokucabangela cabanga ngazi bethu ngiyazi vele ngiyenzile le hayi ngizene ngiphikile hayi lingishintshe lingi difficult yabona manje 2002 yabona lento le ziyako August la ngilahla wathi ngithi abantu icala ngilahlile ubuye ngimina ukuthi ubuye ngomhla ka5 uzogwetshwa hayi ngibuyele lapha lento zeni ngibatshela hey bafethu icala ngilahlile angazi lento ithi ukulahla icala ukuthi ithi kuthini lonto kodwa ngithi hayi mina sengiyabona phambili uzakala hayi ngibuyele le nkantolo mangifika wethiwa nje 15 years in prison hayi mfethu yabona manje yabona 15 years kwabe ngathi into evele ngizophuma kusasa ngabe hayi ngabe ngingenandaba babe ngehle emabhokisini ngehla la ephubesini babe ngithatha bengibuya abangibuza tata wena mnganami unganawo indaba nginaye sicaba sengikhuluma ke manje inyani sengileduzileke mase sengigwetsheke hayi ngingarasha thapho manje ulikhuluma ngani iqiniso mnganami ngoba phela mhlawumbe ngaba singiyeze nokuthi eniyeze mu7 years hayi kwacaba ukuthi sengihlanga zimwana babe ngithatha ungise ezantsi laphayana babe ngiphose Westfield babe ngifaka la eMidamthini eJuvenile hayi wena hayi eMidam B eB5 bangithatha bangise eB5 bahlala khona ke mfethu lapha ko B5 nama Juvenile hayi sahlala into engisahleli kwathi hayi ngeke khona idraft ezophuma la itransfer iyakuphi iya Kokstad sawuvula ijele lapha eSemax hayi sabe sibizwa amagama sibani hayi sabe sithatha imithwalo yethu sabe sabe songena egumba kumbeni yabi hamba nathi tatanga hayi ngempela sahamba ngayo sasawungena eKokstad sithe masifika kwabe kuvula iminyango senje singena reception kwabe ngena labo tata bephethe amashiti bephethe yonke into kwathiwa wonke umuntu akhumule yonke into egqokile wonke umuntu akhumula yonke into egqokile ngisho nentambi yaqhunyiswa ngisho yonke into egqokile ikhunyoni kwathiwa nayi overall ebovu ma-overall abovu kwathiwa nama-overall kwathiwa yonke into esala la unikeze overall fawe ngey'nsimbi unikeze overall icathulo namasokisi ufakwe iy'nsimbi ibe nehla nefezwana manifika laphayana uthola isitsha laphayana uthola inkomishi itafula likasimende umbhede kasimende nesipotshe namavayisi namashiti amabili hayi kuhlale la mfethu hayi-ke uze sekuthiwa kuyaphakwa-ke mfethu hayi-ke mfethu lapho sahlala abani efezwana yabo laphana mawuphuma uthi eshawa ufike mfethu kunale nto ekuthiwa ama-ashes laphayana lapha kunephanela mfethu uvulwa ngale mpahla le iminyango yakhona ivuleka kanje yebo uvula leya mpahla laphayana yabo nje mawuphuma eshawa uveze izandla kanje bakubophe abese lo mfethu ecofa ispeaker la uvule laphana uvulwe uhambe uye eshawa uma ungena eshawa uphethe lana yabo nje ubambe kanje uphethe insipho la nethawula nje ngubambe kanje ungena eshawa uvala ishawa qaqe ama-handcuff nayi ishawa lethu keze ubhavu mase uqedile ubuye futhi uveze izandla handcuff ubuthathwa uyofakwa endlini uveze futhi izandla waqaqa uhlale phansi exercise hour neba u10 la mfethu fike kube ishawa kube number 1 2 3 4 5 exercise ngalena 6 7 8 9 10 zo10 lezazindla yezwa la ku exercise i-hour niyani bathathu fike kuphuma bathathu baye khona i-hour lodwa wabuyela endlini phuma bathathu i-hour lodwa wabuyela endlini phuma bathathu i-hour lodwa wabuyela endlini lo nomunye yena ula kule Beneplus lencane la ufaseke sorry but ufaswe ngamasheni uyishikisha la kuyacwebezela lapha ufaswe ngamasheni mfethu ucleaner efaswe ngamasheni yangizwa mfethu yezwa lonto egcine nakho radio lakho phepha kho TV yezwa lonto le which means you got no communication nomuntu mfethu yezwa lonto le hayi memezana nje sisodwa hayi mfethu kwaba khona le player bathi bane library lapha mfethu sagcina ekuthiwa asithola ama novel nayo yonke le nto hayi into ebesinceda ke mfethu ama novel sefunda kanjalo sefunda kanjalo hayi ngempela mfethu sayenze njani hayi sayenze njani ukuthi sashintshwa ke manje saku phase 2 ku phase 2 ngigqoka ini ke manje orange yabona hayi ka phase 2 ke mfethu kungcono yakhona nisuke seningasaboshwa ezwa lonto leyo hayi clean kube mnandi kanjalo phase 3 ilapho senisuke senibababili khona endlini ila sekuvuleke khona senidlala nama game senizobuyela kuphi emajela ngakini yezwa lonto sisahlala lapha kithi sahlala 3 years yezwa mfethu
kunzima ndoda angifuni uqamba amanga cabanga uhlala wedwa endlini mfethu eyitshela mina uthi uhlala nje about 23 hours endlini nje wedwa nje mfethu wedwa awazi noma ungenzani awazi ilanti incane mfethu ngisho itoilet mfethu lidlawo usinko ongaka namanzi akhona nalo lesibuko yezo into le hayi urawunda nje la endlini mfethu urawunde amawindi awavuleki la amabili kanje kuna aircon kuphela mfethu yezo lento le ufela la ewindini ulunguse lapha ya na amakwatasi akhona lapha lentuzeni eCockstead na amaplaza lapha ngaphesheya uvela la nje mfethu ungazi ukuthi uzothini mfethu oh yebethu hayi sabekezela hayi sagcina ngempela buyela kuphi mfethu sabuyisela la aba sasibaningi mfethu eCockstead kwaamajele wonke abanye besuke eCape Town koProsmore maKhanada na yonke leyo mfethu yezo lento le hayi safike thina ngoba sasifike eqala sabuyisela wesifili mangifike wesifili mina angathi angithola itransfer ngenqomo yabona lento leyo bangenzela ijele nje livulekile mfethu engizokwazi kwa ngisadonsa phela mfethu dele livuke khona ngizokwazi nokusebenza nayo yonke lonto hayi ngempela ngasiwa khona enqomo ngisayi-maximum mangifike enqomo i-maximum lapha phezulu imidamela izansi hayi ngifike isingena enqomo e-reception hayi kamnandi kwenziwe yonke lento phethe ubaba ukhumalo lapha hayi ngifike sihlale lapha eB hayi ekuseni mfethu uyaphawa-ke lapha mfethu idla inyama ngaphakathi lapha lenqomo ngiyabona lento leyo hayi siyasonta khona nalaphayana ngisase-maximum hayi kuyasonta kuyakhonzwa kwenziwa yonke leyo nto kusetshenzwa nje khona lana hayi ngihlale kuze kufinyele ukuthi ngifika kuphi-ke manje ku-7 years mfethu kulesigqoko sami hayi bangithatha bangise kuphi emedium lana-ke manje eNcome hayi ngihlale laphayana eNcome emedium hayi kuthiwa sengithole umsebenzi-ke manje mfethu baba nenhlanhla mina ngathola umsebenzi waseManase mfethu eNcome la kuphekwa khona kwenziwa yonke lento yabona lapha mfethu ba-clean ngifuna uqamba amanga ugunda iy'nwele izipha zikho clean yakizwa mfethu gqoke ini lapha mfethu gqoke iy'cathula zakho ziphorishiwe amasokisi amabhluwe namablazer namabhotayi nale gqoko lezi ezimanje mfethu yakizwa mfethu mina ngangilentuzana nganguweta mfethu ngoba lapha kuweta kule ndawo lapha neplazi leyana la ubaba belentuza khona ngibuye futhi ngingene ngaphakathi siyofundisa ukupheka kwa yonke leyo nto mfethu yayizwa lento leyo ngempela uma kuthiwa kushayela ibhodi nami ngeke futhi ngidlula ibhodi uma kuthiwa nje futhi unakho konke unayo yonke unama-Norox unabo-curry powder unamafutha unama-beef stew okanye chicken stew egcine nje mfethu ngithi mina ngisuke ngizoyishaya lo mpahla mfethu yayizwa lento leyo mfethu yayizwa lento leyo iqiniso mfethu ishaye lento leyo ngishaye i-rice ngalena senza ama-dessert ngalana mfethu sishaya amakhekhe ngalana lento kuthiwa yazi uyibheka lento mfethu kwi-recipe wangibheka i-recipe nali ikhekhe ngalana uyatshela ukuthi ulenza kanjani isipho uthatha into engaka ihlanganise bese ufaka laphana ucopha isikhathi sakho emva kwesikhathi esingaka uyayidonsa le seyiphelele nje ikhekhe mfethu sishaya lo tata makuyisonto yezwa lonto le hayi ngempela mfethu yabona into leyo yini lento engisho ukuthi ngagcina-ke mfethu ngenze njani ngiphumelela mfethu ngoba ngagcina phasile nje futhi ngagcina ngenze njani ngiphuma-ke ngiphumela kuphi ngaphandle kodwa saqale senza ama-life skills mfethu sefundiswa ama-life skills ama-anger management i-crossroad kanjalo yabona into leyo senje lakho i-life skills mina ngatshela ukuthi yabona mfethu manga uba nomuntu mhlawumbe wakho wesifazane akufanele manga uxabana nomuntu wesifazane wakho imshaye mfethu okungcono ungamane ushaya umqamelo ushaye noba umphethe yezwa lento leyo ungabulali ngisho i-asset yakho okungcono manje gqoka ishort yakho gqoka ilentuzana yakho shaye nje mfethu ilentuzane i-gym yakho nje mfethu noba ngaye beach front mfethu uhlale phansi yezwa mfethu phumule phume nje ulaka mfethu yezwa lonto phumulaka yezwa lonto ubuye mfethu yabo uma ubuye uzobuya ese-right la mfethu usekucabangela okuhle akasekho nje kwalapho yabona lento mfethu into-ke esiza abantu abanye mfethu ngokungazi uthi mayiqala ashaya unkosikazi abhulela amawindi enze yonke le nto egcineni ayisole mfethu ngakusasa yabona manje lento le akasazi nawe uzothini manje mfethu le nto iyamangalela nje mfethu kanti wena umuntu wesifazane uyashawa yini lo akasazi naye mfethu iy'ngane ngala ziyakhala yonke le nto egcineni mfethu ingakho eminye imishado mfethu ehlukana kanjalo sengisho ukuthi ngasizakala kakhulu mfethu ejele manje lonke nje ngiyakwazi mfethu ukuthi hawukhambe ngaze ngasayena mfethu ejele kwabuza nje Ncome ukuthi abathi nje abaphakamise abantu uma bephuma ngaphandle umuntu wesifazane angeke baphinde bamshaye mfethu ngathi mina ngokuqala uNkulunkulu mfethu solo ngapha angimthinti nje umuntu wesifazane umuntu wesifazane ngesandla lana
angithathi ngisho yabona lapho sisabala bangazi manje ukuthi abanzimande bayamazi angithathi ngisho ifoni yakhe mfethu umuntu wesifazane ngoba akufuni mfethu into efana nami angithandi ukumbona ehlukumezekile mfethu yazi angithandi nje mfethu ngoba mina ngiyazi umuntu wesifazane mfethu ilento ekuthiwa isitshe sibuthakathaka mfethu yabona lonto leyo mfethu indoda iyona enamandla yabona lonto egcineni mase uqinela lo usuke usuyigwala phela mfethu wena mawunamandla ilwa nalona ofana nawe mfethu yabona ilwa nenye indoda ungaqine ibona lento mfethu ilwa nenye indoda mase umshaya lona mfethu ngoba phela uyamqinela egcineni enye indoda izokutshela mwanami yabona wena mwanami ngizofisa ngikushaya phela thatha unkosi ka manje uyangimosha wena umshayela umuntu wesifazane ngokumbona umuntu wesifazane shawo mfethu hayi axolisa ngalo ndlela yabo into efana sekwenzeke futhi nje olunye uzungu nje lapho ngoba manje useyibonisile lo mfethu unjani lento sebantwini yabona lonto mfethu hayi ngisho nje kanjalo mfethu wami angazi ke lakukhandi lakulungisa ijele lemlungisa umuntu noma lembulala mangasichaza mfethu wami ijele mfethu lemlungisa umuntu lichazele mina mfethu alimbulali lento ethiwa corrections shothi uyolungiswa uyokwenza ini laphana imilo shothi ukwenza ama corrections mfethu yabona lento leyo mfethu egcineni uyaphuma laphana mawuphuma uyazi mfethu ukuthi yini obuyihlelile mfethu ufuna ukuba yini kanjalo mfethu yabona efana naye egcineni ufuna uyiphathe mfethu noma ngathiwa mina ngithi mfethu ijele umuntu liyamakha mfethu abe futhi into enkulu egcineni into nawo bongozicabanga njengoba uNelson Mandela ngithi mina you can't be a president without ukuthi udlule ejele mfethu njengobona babo Jacob Zuma babo president obabo Nelson Mandela la bantu baqala badlula ejele because bastrugglisha njengoba babo Jacob Zuma besamasosha eAfrica mfethu belelwa ini lelizwe mfethu ngithi ayibona lento le bangena ejele badonsa baphuma bagcina benjani bewa umongameli mfethu yani ngokweqiniso lokuthi bayaziwa ukuthi banjani igama labo into engasoze yaphela now na forever ngeze fana obani nabo babola ngalibalele obaba uJohn Babalanga ngalibalele edu efa ukuthi uyena wabo president oqala le eThekwini tatama lo wasenati yayizolo uzelo nje ngezulu tatama ngisho founder yelanga uphephandaba yelanga ngisho njalo nje tatama ngo uyazalo tatama nawe ngibone mawuyale mawungawolutuzana uSmith uyale indawo zakhe nje nayi office kababa umntwana ngala ngezantsi office kababa umntwana baba FP baba umntwana umntwana waphinda ngene waphinda ngene umntwana lo osalethu usakhotha waphela ngempela uqinisile amakhosi akhothama bese ke atshala tatama yezo inkosi yatama kushiyo ukuthi ifile yasho ukuthi ufike yenziwa okay usunayo yonke lento usuyinikiwe usuyiphathisiwe kodwa futhi still impilo yakhe yaphelela emgaqweni ungena kanjani ezidakamizweni ngozi uhlelo lolumayelana nokuqala ukuthi usuke ngena kanjani ezidakamizweni okay ke tatama sometimes ilento utatama ngisho usushintshile ngoba usukumethemba uNkulunkulu enye into sometimes moyisho tatama emntweni ayithi ngifika la sengigqoka amasuthi iyona yonke lento ngithi mina utshwala buphuzwa idakamizwe ayibhenywa yonke lento ayibhenya abantu ke banginake manje tatama ithi yema yethu uNkulunkulu mayine plan ngawe ithi just started down mfana wami ngoba mina senginawe no1 khona Tasha wena ngene drugsini ubese uyamtshela futhi ukuze nalona obona ukuthi ngoba phela ngeke ugcine ungaphumanga egcine lento ethi lona ungenile wabuye waphuma yezwa into le mina ngithi ngeke uthi into ayivumelekanga ungazange uyenze mfethu yezwa lona ngeke wena uthi aphuza utshwala ungazange waphuza uthe lento ayenziwa funa manje wenze njani just ngena bakubone uyenza lento uphinde ukuphuma yezwa into le akisho mina yamtatama uthi impilo yami isaphela mfethu mina uShimizi ngisanemicabango nje emihle mfethu ngicabanga emihle mfethu yabona yelami kusasa mfethu ngisanesifiso nje sana uNkulunkulu into asazongenzela yona yeke anganginikeza uNkulunkulu unkosikazi ngeke futhi angangiphi ingane angangiphi futhi ini umfazi yezwa into leyo ngeyiqiniso nje elimnandi elimswe yezwa into leyo uShimizi uNkulunkulu nje just usangineza ichance ngegunya nje masigaya kancane ephaphelini ilethi uAbraham wayena 100 uSara ena 99 mama lo kodwa nesibeletho sabo usungasho ukuthi siphele kodwa bakhuleka uNkulunkulu wabapha ingane eyodwa wakuthi uIsaka wona lonto uIsaka lo wazala abani uJakobe benoEsawu yona lonto ngo yabona lonto le egcineni lento lena ithi egcineni mabekhula labafethu utata esenqonde kamehlo uyambiza lo Esawu wazala uyongizingelela izinyani lenyamazane ukuze ngilihlabe ukuze nginezi izibusisi uthe ephuma entabeni lo kanti lo uJakobe uzwana nomama yena usezwile kuthiwa wabethi wena ngena la uthatha izinyala embuzi ulihlabe lento uzaleni wabe yinikeza nompethe ibusisi uJakobe wabe baleka uJakobe empethe kwami uthe mayibuya lo
wabuya wathi utata ibusiso siwa kanye uthi seyithathile mfethu abantu efana le siwa kanye ngoba wayesebezwa lana eingalweni kwamehla namazwi abo mfethu ahambe lo mfethu ekuthiwa ubani uJakobe mfethu kanti ubalekele ehlobeni zakubo mayifika lapha nakanalutho hayi kuthiwa ke akuthola manje khona intombazana eyifunayo le hayi kuthiwa ke yelusa 7 years sizokunikeza le ntombazane nemfuyo ethile kwaqhutshwa kanjalo kulomphalo lase-Israel hayi ngempela mfethu hayi uthe mayiqeda 7 years hayi waphiwa wathiwa ngeke uzokwazi ukuthatha lo mncane umshiye lo nomdala phinda weluse ini omnye 7 years ukuze bathathe bobabili ngoba ngempela into oyifuna mfethu uyidinga uyayibekezelela walusa 14 years lo mfethu ngempela abamenzelanga iphutha bamnikeza labantwana base bemnikeza 90 nalabo futhi ekuthiwa izancinze laba sizomakoti yabona into le kushuthi wabayela nabani namakhosikazi awufonje ngeqiniso yezwa lento le egcine bamneza imfuyo amagusha inkomo nayo yonke lonto uthe ebuyela kubo wahlangana nomfowabo Esawu bathi mabethi wephuka unyonga lo mfethu ulashintsha igama kwathiwa uIsrael uJakobe yezwa lonto egcineni bayixazulula inkinga yabo beno Esawu lo mfethu nje esephuka unyonga uneyingane ke maqala uRubeni yogcina kuBenjamin bawu12 ile 12 tribes sakaJuda amadodana athi qala uRubeni zeyogcina Benjamin ubathole kubona bonke laba futhi kwabanye komnye unkosikazi onababili ngoba kulona omunye nje wayeno Benjamin nalo mfethu uJoseph yezwa lonto le uJoseph ke mfethu ulona owabuye waphupha amaphupho ilanga nenyanga nezinkanyezi imkhothamela yezwa lonto yezwa lonto egcineni uvuke watshela utata nomama ukuthi lephupho nami langixa hayi sebebuzi bakhona phela endlini sekuseni hayi kushiwo lalela ke mfanami ilanga limele utata inyanga imele umama izinkanyezi zimele abafuyi shuthi njenge thina sazi vele ukuthi ngutatakho futhi nguma wakho nabafuyi labo kodwa egcineni thina siyazi ukuthi sikhothama kubani kuwe iphupho lelo lenzoni olineze uThixo hayi kungabi ke phela abavezi nabo abafuwa ukuthi sekhona izondo la mfethu ngoba phela futhi bazalwa ngokwehlukahlukana bayelusa ke bawu11 lephezulu bayilusile leti zonto lona osele lala mfethu uyabacabangela ubacabanga ukuthi bakalambele ufuna ukubanikeza ukudla ngesikhathi bacabangela kahle ngathi bamcabangela kabi ngani lo mfethu ukusiphatha manje yezwa lonto mfethu kanjani yezwa lonto uthe mayiqhamuka wathiwa nangu lo mphupho wamaphupho bafuthu hayi ngempela bambamba bethi bambulala mfethu bathe hayi kwadamla lo mfethu omdala uRubeni wathi ngingazambulala bafethu yekeni iphupho likaThixo mayithi uNkulunkulu lephupho ngawo niwayishilo nje hayi ngempela mfethu babe ngomlingubo babehlaba isilwane eceleni babepheca ngegazi babemdayisa lo mdayisele ezweni elasePhaphe hayi ke mfethu mabefika kwakhala indoda ngempela ngendlela enithanda ngayo lo mfethu ahambe lo mfethu mayifika lena mfethu ngoba wayenephupho elihle abekwe phezulu kuyona yonke into mfethu iking yakhona bese ethi lalela ke mfethu mina ngiyahamba mfethu ngishiya nakho konke lokho kulapha but unkosikazi wami enze njani ungamthinti yezwa lonto hayi ngempela umfana omncane wampela phela uqotho mfethu uthembekile hayi ahlale mfethu umama lona hayi bekhona into eyivuka yathi ndodana uzolala nami athi thiwe ngingalali nawe mama hayi phinde imbi athi hayi ithi yambamba ngenkani ke manje lo hayi ngisani kusala ujazi la kulo mama angafuni ngempela ukulala naye mfethu yazo wache ngoba uzwe into eyodwa mfethu lalela lento babili akekho sithathu ufakazi manje lo ucasukile ngempela jakalalanga naye egcineni lo manga engagijimanga qala lo umama lo agijimele kwiking lo uzogijima qala abuya amtshela lo bese efuna ukulala nami lo awuthe mayifika nje le king yabethi yabona ke lo muntu wakho ambeka la lesithunya sakho bese sifuna ukulala nami phela ke manje mfethu ngize ngalwa ngaze ngabamba ujazi mina cabanga uqambele ingane encane mfethu ngenxa yokuthi vele bengekho umuntu wavuma ngempela lo mfana wagwetshwa ungena ejele egwetshwe into angayazi uyabona lento ukuthi sometimes khona abantu abangena ejele bengena into abangazazi yabona lo nto mfethu yabona lo nto serious khona abantu abangena ejele bangena into abangazazi sometimes hayi ngempela mfethu awuthe mayifika ejele wathandwa ojele yonke lo nto wawuyena uba ukuqe ephekela abantu ephekela izibosha nayo yonke lento leyo mfethu egcineni kwaboshwa abanye abafuthi abasebenzela lamaking abanye abapheki bezinkwa nayo yonke lonto njalo nama supermarket hayi bafike khona lapha egcineni manje baphupha amaphupho labafuthi abalelele lona ufika abachazele ekuseni ichaza ukuthini uyamtshela wena uyaphuma uzohamba wena uzosala uzofela la ejele
Hayi ngempela wenze amtshele wena masophumile uzongikhumbula mfethu umbheke. Aphumele mfethu. Hayi utheni manje akanitholi ithuba lokubuyela mfethu ejele. Uyasebenza. Iking ke manje lena ke iowner lentuzana. Ifisaniphupha amaphupho. Yakuzwa mfethu. Engakwazi ngisho nokuchaza umuntu wathi indlela manje sengihambe yonke indawo lephupho lama akekho umuntu wanje. Ubanje omazi umuntu ongichazela lephupho ngamnikeza ngisho indodakazi yami ngiqala. Amchazela khona umuntu engamshiya ejele wangichazela yonke into ngempela wenza kanjalo. Ubani lo? Hayi kulo mfethu. Hayi ngempela babemkhipha. Awachaze nje bayenjalo amaphupho abebekwa ngempela futhi esikhundleni. Yabona into leyo. Yenza lento mfethu. Ngo, ilento engithi kimi mfethu. Moya ile egcine nakuphelelanga lapho mfethu. Ilento yokuthi ke wagcina ebekwa esikhundleni wakuphatha ke kwaba khona indlala kulela lizwe lalapha mfethu. Ngala wabusa lo mfethu esehlele seyiking ke manje. Yezwa lonto. Egcineni nje khona indlala ngalena. Iba junju kulento manje abasukele bayothenga ukudla. Kubani? Kule ndawo manje bona bazi ukuthi egcineni mabefika lo mfethu uyababona. Bona abamboni. Bawu10 oyedwa uselele ekhaya bawu12 phela ulona bamdayisile bese kuba umnyanga bawu10 njengebezela. Hayi uyababona bona bamboni. Bazothenga la mfethu. Asuke bathenge. Bafake ingqondo banini bafake ingqondo banini. Hayi abese yasho lo mfethu. Lalela. Yazi into ezokwenzeka. Bayeke bahambe la bafuna bahamba baphinde babuye. Wabatshela babuye wababuza ukhona umunye umfweni eninayo bathi ukhona bathi anibuye naye ke bafethu. Masenzo thenga futhi ngempela wabuye naye umfowabo ngqo ulokuthi uBenjamin ke lo mfethu. Benjamin zala noJoseph noSetafuleni. Hey mfethu yayizwa lonto lemfowabo yezwa lonto yabona manje mayifika vele ngithi mina anaye akafuni ukukhombisa ukuthi khona into ayaziyo ngayo mfethu. Uthe seqedile nje yonke lento mfethu ukuyenza kwase ubatshela bafethu nifake indebe yegolide lapho lilasakana lo mfethu bese niyayivala bahambe la bafethu. Bathe mabesendleleni wabatshela la bafethu ukuthi ngicela nijahela bafethu. Eniyothola kuyena indebe yegolide lapho lo sakane yambopha. Bathe mabefika wathi yamadoda indebe yegolide senintshontsheleni manje la bafethu. Hayi bathi hayi ngempela thina senza ngalutho ngempela mfethu ongcono ngempela senza ngalutho. Wathi manje masisesha la masaka esiyithola lento bafethu. Hayi kwathi masikayithola hayi ngcono kusalo yedwa afa. Yezwa lento le. Hawu ngempela kuthiwa yini le? Hawu ukuhlakanipha amaking mfethu. Hayi ngempela bekuthathwa yedwa beyohlala ngala abebeyalela bafethu. Bamtshela usesele lo mfethu lapha. Yezwa lento le. Hayi kanti into enjani ngale lapho mfethu. Hayi mfethu hayi hamba isikhathi. Agcine lo mfethu evele ukuthi hayi bafethu mina ngumfweni phela mfethu. Yabona uthi mayisehleni nalo mfowabo lapha wakhala inyembezi. Egcineni uthi manje I could not touch ngani because yabona sengikhona manje. Yayizwa lento le egcineni yayizwa lento I could not grudge ngani because nina ngizala nazi from start ukuthi eliphi lami iphupho. Still yanginabona namanje seningithobela lokho ngempela ke manje mfethu. Yayibona into efana nale kusafezeka iphupho labani la lento nje uNkulunkulu ayivese ebekelile lo mfethu. Uyakuzwa kodwa mfethu ngiyibeke nje kamnandi kanjalo. Shuthi ngoba athi kumele ninginikeze kumele laba besacrifice oyedwa ukuthi kuhambe kuyobulawa yena. Yeah. Iyena lo yena esiqiniseka ukuthi angama naye. Yeah mfethu yabona manje lesiqiniseko sami mfethu ukuthi noma kungafa yazi isiqiniseko salo mfethu ukuthi noma kungafa oyedwa. Yena isiqiniseko so naye wayisho into yokuthi yena uyazi vele mfethu ayikho indebe la mfethu. Yezwa lonto. Ngoba ngempela mfethu bafakwe nje phambi kwabo mfethu. Shuthi ayikho. Yena isiqiniseko ukuthi avele ngaze ayithole. Wethu umhlolo nama sekuthiwa naye ke yini lena mfethu. Yezwa lonto. Kanti hayi ngoba eyobulawa uzofika nje agcine lapha mfethu engathi uboshiwe. Yezwa lonto. Uze kuphinde kuye la bafethu. Yezwa lonto le. Uhlele. Yezwa lonto le mfethu. Serious. Ichazele. Yezwa lonto. Awusitshele leli iBhayibheli olifunda phi kulo 3 years Sebo start noma. Ngaqala ku Genesis until Revelation ngaqala ku Genesis ngaze ngophuma kwisambulo mfethu. UNkulunkulu yile nje amawubo 23 awuvuma lesiwama ngikusona. Bedelele lezo. Thebana la. Babenibambe phansi. Babenibambe phansi. Babenibambe phansi. Oh, basuke beqinisile ukuthi uma uyohlunyelelisa isimilo mawusuvalele wedwa uvalelwa neBhayibheli kuphela. Yeah, yabo nje masovalele wedwa mfethu. Uvalela nje iBhayibheli kuphela mfethu. Hey, ngoba vele ilona iqiniso mfethu elikhona. Wangisho nwathi ukufunda inoveli egcineni ugcina kuba khona amazwi awatholayo lapho.
isiqinisekiso nje mfethu iBhayibheli into efanelekile uyakhandwa hayi mfethu ile nto engiyishoyo ukuthi uphuma-ke lapha mfethu uyile nto engiyiyona mina ngempela awuphumi ugcine wenza into engaqondakali mfethu yayizwa lento leyo mfethu uphuma nje wenze le nto eyishoyo akuthi uyabona lo udlulisa umyalezo yayizwa lento leyo finish udlulisa umyalezo ubuye futhi uyihambele nabo nje ngoDisemba mina ngiyagoduka futhi ngibuyela futhi emzimkhulu emakhaya ngigibela la emathuneni mina NMZ guys ngibuyele ekhaya yayizwa lento leyo nje ngisakhona ngela mfethu ngisalethe nomfakazi sofika mhlawumbe ngoDisemba ngoJanuwari ngoFebruwari futhi ngizobe ngibuyele ngikhona futhi lana mase uyiphasika futhi ngibuyele emuva kanjalo nje mfethu yabona lento leyo ngoba phela abosisi bami nabo futhi bakhona abaningi laba ekhona laba abanye umubuza babona ngani wena obulala eRussia kwaba khona umnyuko mfethu owaba ufakazi lana babehlala yaphi ibhaki bafethu ingakabiyo wayenamatafula ngala uyena wangibona uyena nje waba ufakazi mfethu ukuthi yimina ngabulala eRussia kodwa hayi mina yabona wena inkantolo mfethu ziyayibuza ngoba manje kuthiwa wena uthi abantu umazi kanjani nawe uyasho ukuthi bebethe bebamba inkunzi kale ngimazi kudala kuthiwa pho-ke manje unesiqinisekiso esingakanani ukuthi uyena wabulala eRussia athi hayi nginesiqinisekiso uyena impela kuthiwa kuthiwa wayewuphethe ngasiphi isandla athi hayi naye manje akasakhumbula ukuthi nganguphethe ngasiphi isandla nayo yonke lento leyo hayi manje bona utholakala vele nje lento abayibuzayo into asebeyazi vele nami ukuthi vele nasengibona ukuthi vele ngiyalazi icala hayi-ke kube naloko babamba amaphoyinti amabili amathathu okuthi khambe vele icala ngiyalazi hayi-ke abededela lo mfethu kwakuthiwa u-Eric lo mfethu hayi-ke libe lahla kanjalo-ke mfethu bazi kanjalo ngoba kwaba khona ufakazi owafika enkantolo umfakazi ufunde phi amabanga phansi enye into awakasichazeli ukuthi uziqala kanjani izidakamizwa ebunganeni bakho because iyona nto ekwenze wagcinela la ukhona njengamanje ufunde phi amabanga phansi naphakeme insalo umphakathi la ukhona ibinjani kwenzanya ukuthi ugcine ulo muntu obusuyena empilweni okay mfethu shuthi nje amabanga phansi mina mfethu ngiqale emzimkhulu kaNdaba Yelali kusakhona ama standard yayithiwa u-A B standard 1 standard 2 standard 3 standard 4 standard 5 standard 6 kona bengihlala wabe ngipasa mina mfethu ngafela ka standard 3 kanye hayi ngaqhubeka nayo sasiphela ka standard 7 lesasikhona hayi ngicabanga vele ngiyaqhubha futhi esikole kodwa ngiyapasa hayi ngafunda hayi ngeza la eThekwini ngashiya sesiqedile ukubhala mfethu amane tuza ngabaleka ngeza la eThekwini mangibuya ngala ngabuye report seliphumile ethiwa hayi wena uphasile befanele uyongena kuphi manje uyongena standard 7 kwaqala nama ngisena ndaba nalotho bazala eThekwini hayi ngahlala ngale mtathe nje futhi nje ngisho nami ngikhamba lento ethiwa ama-betting dice ngisemncane hayi ngingakabhemi ngakenzi yonke lento hayi mfethu ngoba ngihlala nalabafowethu hayi gcine mfethu nami ngiyabona kushuka iy'nsango lana ngiyabhekana namaphilisi nayo yonke le neyidakamizwa hayi ngagcina nami ngingena mfethu ngaqala ngensango mfethu sashuka insango hayi sabhema nabanye abafethu esihlala nabo oyindawo ithi isemashona ngale bridge ngale hayi ngabhema insango hayi ngabhema gcine ngingena inandi sishaya ngenqawe nayo yonke lento asavuthaka amaphoyisa asesikhala ngo-1997 la uBrooklyn nayo yonke lento amabhu nawo isavutha yonke lento mayizwe nje inuka hayi ngcono ujike e-police station yaza mfethu hayi-ke hayi yenza lento mfethu ngagcina sengingena kwilento ekuthiwa yiphilisi ngalibhema ngangena kwi-Rocky ngayibhema sagcina sesinesibindi sokubamba ini-ke manje inkunzi-ke manje imali maseyingekho sekubamba inkunzi-ke manje ngeke ulindele amabhithi laphayana mfethu bamba manje inkunzi-ke sagcina sibambe ngangena nje kanjalo edakamizweni sibambe inkunzi-ke mfethu sibambe inkunzi ngaze ngagcina ngenzeka amacala mfethu ukuthi angisakuphi ejele yilento engisho ukuthi sometimes iyidakamizwa mfethu ziyi-influence embi emntwini ma ungayazi yilento ezingisho mfethu ukuthi ungayenzi into ungazi ukuthi isiphetho sawo sini yenza into owaziyo ukuthi uyenzelana yabo into efana leyo manje mina ngiyazi ukuthi i-drugs liyi-influence ebhedayo ekugcineni ma ulibhemile ube nesibindi sokuthi funa untshontshe kini funa wenze njani futhi fanele ubambe noma umfowenu noma udadewenu thatha amafoni wenze yonke leyo nto mfethu manje mina angizange ngikholelwe entweni enjalo mfethu ngisho sesibambe khona ekhaya bebuyile nje amafoni bawashiya noma kanjani because hayi angikholelwanga mina leyo nto mfethu yokuthi fanele ngibantshontshele hayi ngahlukana nje nalonto mfethu ngaphuma ngaphela uNkulunkulu mfethu wawukhipha lo mqondo omini ukuthi manje uma wenza loo nto hayi
usuke so esinye sosuke so enye into lapho mfethu angazi nami ngingabizwa ngayo egcine nje mfethu nami ngibuye ngidabuke mfethu ngoba phela abanye mfethu anginabetshela basenza loo nto noma begodukile uzokhala ngabo omnye ungenile wathatha mfethu ukudla kwey'ngane wathatha amaphempasi wathatha ezinye izinto wayoyidayisa akekho umfowabo mhlawumbe uboshiwe umosha ilo iflow yakamfowabo nje eboshiwe athathe zonke lezi zinto mfethu adayise abheme yonke le nto aphume umfowabo le mfethu ejele achaze lo mfethu uthi nangu mfethu phela senzeka nje kanje abuye lo mfethu ezala azomfuna nalo bafethu mabemthola la hey mfethu amtshele mfethu asigoduke sambe sekhaya ngoba manje vele usungumoshile mfethu yeza loo nto leyo waye manje angithanda ukuthi uhlale hayi ngempela bagoduke baye ekhaya ambuze ngoba phela la mfethu ubuye ejeleni yami manje mfethu uyenzele ante kanje hayi lo mfethu axoliseke naye axolise kube ngathi yinto mfethu azoyiyeka kanti lento mfethu ayifani iyekeke noma ikanjani uma ungayona nami lento mfethu engiyiyona mfethu kodwa mfethu ifana naye egcineni laphana mfethu hayi 1-2 uzompha ingubo nomfethu ingubo nayo yonke lento egcineni uze 1-2 uzimali mfethu mayiphuma mhlawumbe ethi uvakashela abangani abephuma futhi mfethu ebaleka manje akasayi kulapha manje usiya kwezinye indawo buyela kuphi la lento zini ehunge agcine futhi ke manje esenza into eziningi mfethu yeza lento mfethu lezi ke manje izigcina mfethu bagcine besebefa mfethu agcine umuntu ese hayi ukuthi bagcine sebefa njengobabona abanye mfethu bayijovile ngenalithi bamahlikihliki yabatshele bafethu ikanti lento isiza kuphi lento mjovo mina ngayibona ngathi isiza futhi mina angizekuyenzela lento hayi akunanga kutshela nokunanga hawu awutshela akunandaba vele nami nako mfethu kodwa iqiniso yithi ufa ube ulazi mfethu ukuthi ngempela mfethu siyakuthanda uwena ke mfethu owenzani ogcina wenze njani uyifaka wena mfethu ezinkingeni zakho vele igcine songena kuphi obishini yeza lokho ngoba phela ngempela umuntu mfethu oyingena kuphi obishini ilethi isitha somuntu uyena uqobo lwakhe yeza lonto isitha somuntu yimi uqobo lwami mfethu yeza lonto manje funa ilethi funa uyixolele wena kuqala before ukwazi ukuxolela omunye umuntu mfethu yeza lonto finish and done le ibengisho mase uqabana mfethu thatha ini ye-brish buye sowuxolile kuqala buyele ekhaya fuka naye sexolile mfethu yeza lonto mfethu injalo eyani lembhalo lemongasichazela lembhalo letata ngibhale eMidamdeni ngoba ngiSundowns mina kahle kahle ngathi la yenza lento ekuthiwa uPaul Sundowns wasisala lento lentuzane la kahle kahle nje yembhalo yento engangiyithanda lana mfethu ile 2:8 yayithiwa ngabuye ngaba lento 2:28 ngeqiniso kanti kolokhwela ingane la cha izonke tatami ngeqiniso lokuthi uyayibona lento athi uNkulunkulu iSodoma neGomora mina ngimelene naye ilento amaRoma amayithi amaRoma chapter 2 lento leyo ithi indoda ingakhanukele enye indoda igcina ilala nayo ngoba kuyichilo leyo nowesifazane enje njani angalali nezilwane ngoba kuyichilo lonto ngoba into uNkulunkulu ayishaya kuphi dala eSodoma naseGomora lonto nakhona njengilento ile ngithi mina ngifike ngibabuze phela abantu nina niyakha noba niyabhidliza na yayizwa lento leyo pho nidlalelani pho ngezingane zalo ngidlalela ngezingane zabantu ubani ongitshela wona ukuthi uyalala nonene ngane nonedizana kusuka umsindo khona lapho kusuka umsindo cha ibuye imgaxalisa ngempela lo mfethu ngoba phela manje ubuye lapha phela mfethu ushawe ngempela ikhanda mase wezinto engekho ngoba phela abanye ngempela nje abama 28 abayifuna ukuyifuna nje lonto mfethu yezwa lo mfethu wona baprivela kuphi konozala inzala abantu omama yezwa lento leyo onozala bona babuya bandito babuya bayiphumele mfethu abayisebenzi yonke lento leyo egcine thina simelene nalo bantu babanjalo mfethu yabona into efana le simelene nje mfethu nalo bantu abanjalo yilo nto engikutshela wona mfethu ngiyithonile ngempela egcineni mina ngimelene nje nalo nto mfethu angiyisebenzi nje nto iSodoma neGomora lethi kulala umfa hayi angiyisebenzi ngamtshela nomunye mnganami ukuthi wena lalela yawa umuntu ufuna 28 egcineni mnganami unemgomo nembandela ukuba isigebe kube 28 ngoba kodwa egcineni ngiyazi njengoba uhamba ngalo hlobo ngeke ugcine ungangenanga ejele mina ngenze ukuthi ufike ejele ufike uyazi lento ukuze bungadlala abanye abafana ngoba phela uzophathela wenzele yonke lento mfethu yezwa lento mfethu hayi ngempela omnyeke hayi ngempela understand yezwa lento le egcineni ungadlala umfana mayithi ufuna ukulala nawe nayo yonke akutshela iqiniso mfethu ukuthi wena ukuphi uzabalaze kuphi nayo yonke lento kukhona abanye kuthiwa imigcogca yama number 2 amasayitsheni yezwa lonto abazabalazile phasi kwehlahla somyezana kanjalo nje mfethu yezwa lento le mfethu yezwa lonto hayi ngempela mina mfethu angiyezi lento le ngaba nje noma alright mfethu uyindoda mawunjalo
hayi iqiniso nje mfethu. Iziphi ezinye izinto ezeke zakufaka etilongweni ngaphandle kweRussia? Kwaba insango, kwakuyinsango nje mfethu. Lento yeRussia yakufundisa isifundo. Kakhulu bhuti. Lento wayenza umncane, umbuzo wami uthi ngokubuka kwakho yakukhandaphi noma yakubulalaphi? Because you were young wenza la ile. Uma uthiwa ungenawo ngishintsha. Mfethu, uyabona lo mbuzo oshoyo. Yilapho nami ngangitshela ukuthi khona la sengivulele khona la ilento zakhona ekugcineni. Kodwa ke mfethu, ngibone nami sengiphakathi nendawo. Cha mfethu, cha icebo likaNkulunkulu lento mfethu. Engilethelayo. Shuthi manje ukulimala kwami ilento ethi abanye abafowethu engangifunda nabo ngithe mangiphuma ngabafica sebekude kakhulu. Uyayizwa lot. Kodwa yilento ethi ke manje uNkulunkulu athi abokuqala bawuba ngabokugcina baba ngabokuqala kusho ukuthi yezwa manje lento nayo. Now from there azange ke ngisabona ukuthi khona la ngisala khona mfethu noba khona umfethu osengishiyile ngempilo no. Ngabona mina ukuthi hayi into engcono angibabongele mina abafowethu baqhubekele futhi phambili egcineni nami ngiyazi ukuthi end of the day amanye ama-support vele ngiwathola kubona nami ngigcine sengiyinto lento nje mfethu edingakalayo emphakathini mfethu. Uyayizwa lona. Ngoba ngempela nami emphakathini wangakithi bayangazi nginalo iqhaza. Mangigodukile nje mfethu sitshalile ngale sifike silime sitshale namanje kutshaliwe ummbila, amadumbe, amazambane, chisi nayo yonke le nto. Sifike sitshale nomngane wethu uphelelani kwathi. Ungathini kulo abafana abancane abahambe bemisa iy'thupha, baqala iy'ndaba zogwayi, baqala iy'ndaba zokubhema, ababahlonipha abantu abadala, ababahlonipha othisha, ababahlonipha abazali, babhanka esikoleni? Yini ongayikhuluma nomfana okanjalo? Mfowethu, cha mwana bhuti wami into engayisho baba. Yabona lento ekuthiwa-ke iphakamisa iy'thupha, yabona lento ekuthiwa inombolo mfethu. Yeah. Mase uqalile nje wayazi le nto mfethu. Wangena ejele waphuma. Uphuma mfethu le nto uyiphaphele mfethu. Yabo manje uthi uma usolapha wena ubone angathi abantu abangaphandle manje bona bayinyoni nje bonke mfethu wona sohlakaniphe kakhulu kunabo manje. Uyayizwa lo. Mawuphuma hambaphakamisa iy'thupha. Yes. Egcineni bayazi vele ukuthi uphuma ejele mfethu. Ngeke bangabi nabo ukwesaba. Egcineni bazokucupha phela la mfethu. Bakunikeza 1 no 2 no 3. Wathi mfethu awusishaya la mfethu ikhanda somnikeza imali engaka kanjalo kanje. Uyayizwa lo nto. Bayazi vele phela ejele sekuyikube. Uyayizwa lo nto mfethu. Ngeke inkabi zingamnikezi athi phanqa ikhanda kube mnandi phanqa ikhanda agcine eba yinkabi vele aphinde abuyele khona ngaphakathi. Uyayizwa lo nto esethi yokukhula ke manje. Uyayizwa manje lento leyo mfethu. Uyayizwa lo nto. Egcineni ile ngithi mina ke mfethu mase nje lento ze abafana abancane mfethu into engiyishoyo ukubona mina ngithi mina mase uyitholile lento yakho mfethu inombolo mase uyigqamisa phela uhambe ubone ngathi manje wona wena wethu clever. Yabona lento leyo mfethu. Just pay banani ne respect ube ne faithful mfethu nethi hlonipha omdala nomdala hlonipha omncane mfethu. Yabona into efana leyo. Egcineni ngeke izikusize into yokuthi uhamba phamisa ithupha hamba phamisa. Egcineni imqake le nto abantu abafana la mfethu bagcina ngempela impilo zabo ziphela ejele mfethu. Ngoba nje makwangena kanye ejele ubuyela kaningi lapha mfethu. Ubuyela kaningi abanye mfethu ungabona ngathi abekho mhlawumbe sebafa basejele abanye wagcina waqala ngokungena ngo3 years wabuya phinde waphuma wabuya waba 4 years waphinde wabuya futhi waba 3 years uthe sephinda manje wabuya kwamshanje noma ungo25. Yazi mfethu ahlala ngenhlanhla naye ngenhlanhla aphinde aphume nobe sethe ukuba mdadlanyanyana esethe ukuthi yazi mfethu uthi manje mayifika ufika mhlawumbe lokushini kubo sekuyinto naye angayazi noma angaqala enze angathini. Yazi lento mfethu abamba 1 no 2 about okay ngizobamba ini nawo abafana ababili abathathu. Yabona manje mfethu nawo abayigebengu ngithi yabona manje ukuthi bane influence nabafethu kube kuzokhangwa eThekwini mhlawumbe kutshotshwe imoto nayo yonke lento buye lokushini kwenze yonke lento abuye lo mfethu azakhele nje ikhepeni yakamnandi mfethu. Yezwa lento le abuye ahlale phansi ey'koleni ke mfethu ey'koleni ke mfethu into nje mina mfethu engiyifisa ezikoleni mfethu ilula kakhulu ukuya sesikoleni mfethu. Into nje yasesikoleni mfethu unje maqala nje mfethu ngene ekuseni abantu abaqala kwi-assembly bathandaze mfethu umthandazo nje besiwaziyo mfethu. Uyayizwa into efana leyo ngoba egcineni ey'koleni esinazo la sekwaba khona imithandazo eminingi mfethu kanti nina sesithandaza ubaba wethu osezulwini kanjalo buqetho. Hayi yilo nto njengabasiza mfethu ukuze iy'ngane zabezinye zingagcine zibele zihayiza zenza yonke le nto ukuhlonipha nje uNkulunkulu mfethu. Ile nje ukuqala ukuhlakanipha
kungukumazi uNkulunkulu nokuqonda kungukumazi ongcwele. Uyezwa lonto? Ukuqala nje ukuhlakanipha komuntu kungukumazi uNkulunkulu ukuthi ukhona nokuqonda kungukumazi ongcwele uNkulunkulu. Uyezwa lonto mfethu? Yes, brother. Uthi ngesikhathi ususesitokisini Yeah, mfethu. amaphoyisa aba nenguyazana. Inguyazana eyayithi lo muntu asambe somlahle emobeni noma Simbo. simbophe. Ngokwe-experience yakho noma mhlawumbe ngokucijisa indlebe yakho, Yeah. bakhona nababathatha beyobafaka emobeni. Baningi mfethu. Abanye sebabulawa mfethu ngomanga mfethu abaningi kakhulu sebabulawa kakhulu mfethu abanye mfethu. Yabo nje bongale emevile la kankethu. Yeah. Khona labandiya la ngathi amnyama ikakhulukazi bethu asebaqedile yabo mfethu. Abanye abadlise ngezinja, abafaka emobeni, abafaka emadamini, abashupha, ababulala nje ngempela mfethu. Yezwa lo wethu. Which means ithema ilandelwa le nto. Kwatholakala ukuthi cha barongo nabafethu. Bamise emsebenzini abanye baboshwa. Baphuma futhi abanye mfethu. Baboshwa, baphuma abanye. Abanye bagcina befaka amanye amaphoyisa. Sengisho ukuthi mfethu ikhona le nto kithi. Yezwa lo nto. Ikhona mfethu ukuthi manje siplane kahle nje ngawe uyathatha ngempela. Ulungiswa ngezinto ushise futhi ngayo yonke le nto. Umndeni wamaRussia wawukhona yini ngesikhathi uyolahlwa icala? Hayi wawungekho umndeni wamaRussia. Wawungekho. Wawungekho ngempela. Into nje mina mfethu angatshelwa yona ukuthi into nje mina esengiyimoshile i-state lesala ngoba manje kusuka komzimba nawe uya le Russia. Enye imali le mfethu. Yezwa lonto. Yilo nto ke mina abangitshela yona ukuthi ngempela nami ngabona abaqinisile. Yezwa lonto. Yeah mfethu. Yilo nto nami ngagcina ngamukela mfethu cha ngempela mfethu. Phela ngalenza ngempela iphutha. Kusho imizi manje ngenze njani ke manje? Angibekezelele ini umzimba bami bese ngiyaphuma mfethu. Nokuphazamisa i-tourism yala. Ubona ukuthi abantu abangabangani balelo Russia nabakhelene nabo nemindeni yabo bawophinda beze la eSouth Africa. Hey, yephethu. Yazi ngichazele ebhuti wabuza into eyiqiniso mfethu. Egcineni mfethu. Kukhona abezayo my brother. Ngekunyakela ukuthi kunalento ekuthiwa nje ubona leThekwini lethiwa i-sexuality tight shuthi i-sexuality tight qinile lapho mfethu. Nje ubona nje ku December kunamathorisi azofika lana mfethu. Yeah. Egcineni ayafika. Kodwa ke ilento ethi kwangamina ngangaqali kwangamina owaqa egcineni baningi abantu asebebamba ama-tourist la kuleThekwini noma disappoint bewabulala ngithi ayibalo le. Kodwa futhi egcineni abanye baboshiwe abanye kodwa futhi egcineni asaphinda seza ama-tourist. Which means ke manje ilento yokuthi egcineni mfethu i-tourist akufanele kube umuntu ongamhlukumeza waphela mfethu. Vele usuke njani? Usuke letha umnotho kuphi ezweni la ngakini. Mfethu. Now ilento mina ngisho ukuthi hayi mfethu angiziboni futhi ngiphinde ngibamba la abantu kodwa nje into engiyishoyo bona baseza mfethu abanye ngala. Mhlambe ke umndeni wabo laba futhi abangebaphinde beze ngala. Kodwa nje laba abanye mfethu baseza njengoyazi Russia ukuthi inkulu mfethu. Yazi into ye-BRICS bengingayazi mina. Yo ilento ngiyantwanguza njani. ilento ekuthiwa ama-abbreviation mfethu. Lethi BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa. Uyifunda zonke lezi zinto ukuthi isikole yasiya. Ejele bhe lento ekuthiwa ama-abbreviation nento efana nento ekuthiwa uSARS, ma-South African Revenue Services, ma-South African Reserve Bank. Athi yayibona lento fana nento ethi LO, Life Orientation, EMS, Economic and Management Science, HSS, Human Social Science. Yezwa lonto. Ma-art and culture kanjalo mfethu. Uyayibona lento leyo. Mfethu. Yezwa lonto. Okay mfethu. Ngabuye ngafunda ke sengisejele mfethu. Sengifunda lento ethiwa ama-level. Level 1, level 2, level 3, level 4. Ngayiphasa yonke lento mfethu. Ngoba nginaso isitifiketi sakaMilusi. Yezwa lento mfethu. Yeah. Hey. Ijele lihle libi. Ijele? Lihle libi. Yeah, ijele mfethu lihle libi. Lihle libi ngempela mfethu. Yezwa lo mfethu. Kodwa emntwini mfethu obonano cha ngempela ngangena ngephutha ejele mfethu. Mina angifanele basithi wafike mfethu wenza nje mfethu ngalendlela ukuthi yena uyiphatha kahle aphume mfethu aphumele ngaphandle useyazi ukuthi mina ngashayeka la ushimizi angeke mfethu ngisenze mfethu sefuna manje ngifunde emaphutheni ami
ungaphinde futhi manje nawo usulugwaza ngoba neRussia lalilwa yini ayilalile tatami labona ngathi ngiyingane njengangisemncane wangalima ngithi ngithi unakhona mfethu hayi noba laleli lathatha lento engathi esundu lenende lithi limbhula ngayo hayi nami ngabe sengiligwazile mfethu yayizwa lonto wacha nami ngilokuthi lethene kamanje ngizokwazi ukuthola le mali engiyifunayo ngiyophepha hayi ngempela la ngathi ngithi ngiyaqhama legalofu lemhlophe lathi lima ngabe mina sengingaphepha ngibaleka ngiyalima iveri rank yayizwa lonto tatami. ayi kodwa ke wafunda kabi kodwa siyabona ukuthi hayi ufundile kakhulu nengicabanga ukuthi episode yakho izosiza abantu abaningi mfethu uyobuya isilimo umfana omncane ozoqhubeka enza into e-wrong esezwe wena mfethu impilo yakhe yamoshekale emumva uyayibona lonto yeah and njengamanje inezimatch ezusho ukuthi okungenzeka ukuthi zonke izimo odlula kuzona yingoba usaqoqa ubufakazi bokuthi mawusuyinkosi uyayibona lonto ukwazi ukuthi ukhulume nabo bebekhothame uyayizwa lonto mfethu yeah bayazi nabo ukuthi babe ngibona ukuthi ikuphi kayizwa lonto mfethu egcineni awekho umuntu mangithi abayazi ngalento ayikho mfethu siyazi thina up to Z ngeke uzumphikise ngoba wadlula vele khona la ngisho kanjalo mfethu yezona yeah siyabonga nje ukuthi uzoba isifundo lapha ebantwaneni bethu nakubazali nasesizweni nje sonke engathi indoda ungaphunyuka kulolu gibo kulona ukuthi uzokwazi ukuthi lo mqondo lo nawo uphilisa abanye obukushintsha kwempilo yakho wedwa kungashintsha impilo zabantu abanye sinalo ke lelo themba ke lokuthi kusasa uyobuya usuwumuntu omusha lapha mfowethu yeah nami nje ngisho njalo malume mina ngithi uwena kwifamily yakho nje mfethu naseyinganeni zakho nonkosi kwakhe nje all the best nibe nje mfethu nokhesimiso omuhle njengo 2025 songene 26 wavele saya ku 2030 mfethu ayingithi ayibona lotho sizaqhuba yona ukulungisa lento mfethu yaza lento le yabona umndeni wakho natatama yile engibambuze wena uthi mfethu umndeni wakho uphilisa ngamanga noba ngiqiniso no egcileni mina ngiyazi akho umuntu othanda ukuthi umndeni wakhe awuphilise ngani ngamanga mfethu yabona nje wena mangibona tatama ngibona nje mina ekhaya ukuthi kunemfudumalo nje la wena mfethu because indlela nje mfethu owenza ngayo yazo mfethu wena uyahlala ngempela nengane yakho ufuna ukwazi ukuthi yini kanjani yabona manje impilo kufudumele nje all the best tatama nishimizi mfethu yile nje ngenhliziyo evumayo yazo lonto uhambe nje kahle konke wavele sazobonana kulonyaka ozayo all the best mfethu ibe nonyaka omuhle ngibonye abahle nje mfethu hayi siyabonga kakhulu insizwa yakithi nina bendledle nophapha ekhanda kaMenzi lo yethamele ingosi how I ended up in drugs engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapha silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni ingqinamba ababhekane nazo ohambeni lempilo yabo ezidakamizwa lokho asikwenzi ngoba sisuke siyiqhayisa noma sizoyigaja kepha sisuke sizoqwashisa isizwe kuyoba kuweka ukuthi lokhu wena okubona sikwenza la ukubuka njengokuyigaja noma wena kuyakuchaza nawe uzofisa ukuhamba uyokwenza kodwa ke ngelinye ilanga ukuthi yobe sesihleli nawe kanje usuchaza uhambo lempilo yakho sikhuza intsha siyakhuza nje kakhulu intsha yase South Africa ngoba ayibambeki ayilawuleki sicabanga ukuthi amavidiyo njengala azokwazi ukuthi alekelele impilo zabo ngoba akwenza ekugcineni kwagcina kumdlulise ejele nokuyinto engayifisela omunye umuntu ukuzithola egciniwe mawuzwa babe beyovalelwa abo 3 years ehlali yedwa into ngekuyifise leyo ukuthi ikwehlele ngakho ke kumele ugweme izinto ezingakwenza ugcinele lapho uhlelo ke lumalungana nalokho ke siyacela mawuqala ukuba ingcenye yethu ucindezela usubscribe button cindezela ibheli join membership cindezela lokho ibheli kuzokubeka amathubeni amashaya kakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu engisiphosayo izoganqa zocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi uzobuthi usitholela isiqephu sangalolu suku igama lami nguprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sabha umthetho asohlangothini lakamandlakaze ngakho ke sengcenga madoda